Mapholoba Ubalo. Mapholoba ubalo. Angizwanga. Uhamba nami Ufika nami uyahlanya wena. Uhlanyile. Buya la, uyohlala la. Awuphumi, ngicela ubuye uthathe umuntu wakho uhambe naye. Awuphumi wedwa. Swaphuzile amanzi, umoya usuwehlile. Ngicela usuke umthatha umuntu wakho mase uphuma naye. Ungayiqulekisi, ungayenzi idrama, suka umthatha umuntu wakho uphume naye. Yo, kubuhlungu izinso. Ngobuhlungu izinso nje. Okay, ngiya-understand. Khona uzothola usizo ngokusheshsha, ngicela usuke umthatha umuntu wakho uphume naye. Sizokutholela usizo. Sekwisibhedlela sikufutshana. Kulungile, phuma nomuntu wakho uzophelezela. Noma ungafela khona la, wena uyajwayela wena. Mbukeli wayo iBlack Life TV nawe emthandi weBlack Life TV lapha ekhaya. Ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi abaphathi bezimpande zama-Afrika bakhiphe usuku lwangomhla ka-16 August lapho khona kuyobekiwa khona emanzini. Abantu befakwa emanzini mahhala. Mekuthi uyazibona usuhlushwa imoya, izinto zakho azikulungeli, mhlambe kwenzeka kwaphuphunyelwa isisu, kodwa awukazi uzuthola ithuba lokuthi ugeze. Woza nawe uvumelekile futhi wamukelekile kakhulu. Kuyobe kuhlangana ke e-workshop Shell Garage eduze kwaMashu Rank ngo-6 AM. Shuthi sekuseni lapho. So okwakho nje wena ukuphatha u200 we-transport, amaqanda awu6, ubisi 1 liter, ibomvu bese kuba umqako. So phumani ngobuningi benu nonke namukelekile. Ngisho ukuthi usuka kuphi wamukelekile ukuthi nawe uze uzongena emanzini, awukhokhi imali. So i-information eningi uzoyithola ku-062 219 7748. Kanti ke futhi zikhona nezinsebenzo mekuthi wena ufuna insebenzo yecala, kahle insebenzo ezikhona ngithi ngibalela. Insebenzo yecala, insebenzo inhlanga zenhlanhla noma is a gambling mekuthi wena umuntu ogembulayo. Mase kuba insebenzo ye-abortion or i-miscarriage, mase kuba insebenzo yokubethela. Yes, zonke lezo insebenzo lezo ziyabhukhelwa ke. Zonke zo4 ngosuku okuyobekiwa ngalo emanzini. Ukungena emanzini ungena mahhala, kodwa lezi insebenzo lezi ziyakhokhelwa. Okwakho ukuthi ubhuke ku-062 219 7748. Ngiyanibingelela nonke ababukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Elamigama uStufuza Dlangamandla Zulu. So namhlanje sivakashele ke udadewethu uzosichazela kabanzi ukuthi why ekhetha ukufinyelela kule show. Asike sizwe nje ukuthi hamba kanjani. Sabona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Ngicela ukuthi igama lakho nesibongo nala usuka khona. Igama ngoEsihle Sibongo Wamthembu ngisuwenanda. Okay. Amakhaya akhe kephi? Amakhaya ami aseNdwedwe. Oh. Ngicela ungichazele kabanzi ke ngobudlelwane bakho la buqale khona, bakho nomuntu wakho, beniphathene kanjani, nahlanganela kuphi, senesikhathi singakanani indawonye, zonke lezi zinto beniphathene kanjani? Engakusho ukuthi umluleki umuntu engahlangana naye esontweni. Mangihlangana naye esontweni kwabo ukuthi usanda kufika ubuye emakhaya engena umsebenzi, mina ngine fast food. Okay. So kwi-fast food yami ngoba ingena umsebenzi since sicabangelana ezamakholwa. Ngamthatha nje umuntu okudinga umsebenzi ngase ngithi ke mina ngoba mina ngine fast food ungakwazi ukuthi uthi usafuna umsebenzi udayise inhloko lapha ya kwami ngoba vele ade ngimfuna umuntu ozongidayisela inhloko ngoba ziningi izinto engidayisayo. Okay. Sahlangana kanjalo ke sinomluleki. Bese umluleki esadayisa khona inhloko saphathana mnandi nobhuti kwase kwagcina ekutheni uyangishela. Okay. Yeah, nami ngabona ukuthi ngoba engishela vele umuntu engisebenza naye zonke izinsuku ngimjwayele, uright isonta naye futhi ake ngimuphi ithuba ubhuti. Okay.
Umupha nje unayo umuntu vele noma single? Ngisingle. Okay. Bese ngimupha ithuba ubhuti bese ngabona ukuthi no inhloko angiqhubeke ngiyidayisele mina bese ngiyambuza ukuthi imuphi umsebenzi like ocabangayo wena empilweni ofuna ukwenza since mina ngumuntu oyimele. Wathini umluleko wathi ngicela ukwenza i-security. Okay. Ngamenzisa ke security beqhubeke edayisa yona inhloko efunda wazi waphasa. Akuphelanga ngisho u2 weeks wawuthola umsebenzi wokuba i-security. Oh, okay. Ela aqala khona ke umluleki ukuthi ashintshe. Yeah. Esethola umsebenzi. Yeah. Okay. Mhlambe ekushintsheni kwakhe ubesenzani le ayengayenzi esasebenza nawe edayisa inhloko? Bengifonela angicheck noma kuthiwa endlini khona into ayoyenza ngibuza ukuthi angidingeni usizo lakhe ngoba usabhizi endlini khona into asabhizi ngayo. Bese angicheck ukuthi ngiright yini ngifonele. Yabo nje ngisho nasesontweni besikwazi ukuthi masihamba sibambane izandla manje ke bosekushintshile akasakwenzi nasemsebenzini fana buya ngo6 usabuya ngo10. Uke wahlala naye phansi ngesineke nje nomuntu wakho futhi ukhulume naye umtshengisa ukuthi uthando likhona kodwa khona into engekho right ngazo? Vele ngitshela ukuthi uyazi ukuthi sengithola umsebenzi and ngisebenza ebusuku uyazi ukuthi angibi nasesikhathi emini ngoba ngilele ngivuka. Okay. So wena mawufika la uphushwe ukuthi awusekho right. Angisekho right. Mhlambe ngabe ufuna ukuzitholela into ozoba neshow yayo ukuthi okay unakho uyayenza mase uyamiyeka noma ufuna ukuthola mhlambe ulwe ngandlela thizeni ukuthi akayiyeke mase niqhubeka kahle ufunani wena? Ngingambuza ngiyafuna ukuthi ngimkhulume naye ngimbuze ukuthi kanti yini le mina eyenziwe lo asemtholile ukuthi ukhona mina engayithi noma la sengilekha khona yini la sengilekha khona ngikwazi ukulungisa la sengilekha khona. Mhlambe menihlalele nje kusa right wayekathini ngokuvela ekhaya mhlambe noma akaze zakhuluma ngaleyo nto? Asikaze sakhuluma lokho kodwa sesakhuluma ngokuthi sibe nabantwana ndawonye sichithe nje isikhathi esiningi ndawo. Uyena unaye umntwana noma akanaye? Nawe awunaye? Yebo. Okay. Ngixhumanile naye ukhona and ukhona umuntu ahamba naye. So ngicela uneze isikhathi esincane ngikwazi ukuthi ngikhulumisane nabo bobabili then ngiyothi mase ngiqedile mase ngiyakulanda ke siqhubeke nixoxe sonke. Ayikhinkeka. Buka lapha ekhaya ngiyafisa ukuthi ngikhumbuze ukuthi kune special lapha kwimpande zama-Afrika esiqale ngomhla ka-16 siyoze siphele ngomhla ka-26 July. Khona ikhombo yobaba mase kuba khona ikhombo yomama. So mekuthi konke lapho oyidingayo noma kuthiwa yiphi ke enye product noma kuthiwa yikho specially ungafonela u062 219 7748. Ngiyacela ukuthi nisondezele abantu ababili. Sanibonani, niyaphila? Siyaphila njani? Ngiyaphila nami nazi nabahle. Siyabonga. Isiphongo sakho wedwa lesi? Besami. Umuhle sekufanele. Ngiyabonga. Sicela inkani. Ayikho, kandaba njani? Unganyezi umuhle nesiphongo sakho kakhulu futhi. Ngiyabonga. Mana angitshele ngifisa ukwazi igama lakho nesibongo nala usuka khona ngifisa ukwazi nge-relationship yakho nobhuti. Ungiqale nje ekuqaleni. Okay, mina nguLondekawa kaDlamini ngisuka eNanda. Ubhuti lo ngahlangana naye emsebenzini wayezofuna umsebenzi so ngathini mina ngathi akashiye amanamba khona ngizokwazi umfonela mayekukhona isikhalo esivelayo. Okay, uGayi ke wayishiya ke inamba ke ngathi sengizwe emsebenzini kwathiwa sikuzoqashwa. Ngathi nje ngangaphulisa amaseko ngamfonela ubhuti ngamtshela ukuthi ngicela afike ne-CV yakhe kuyaqashwa emsebenzini. Nangempela ubhuti ke wafika ke ne-CV kaseke ke kwathi kusanjalo wawuthola umsebenzi. Okay. Aqala ukusebenza. So senibonana every day. Yeah, sasibonana every day sikhuluma nje nasefonini like nje abantu asebejwayelene yabo nje kumnandi. Othi ngikuqhatheke kancane uyavuma? Ukuvuma ini? Ukuthi ngikuqhathe. Yebo. Wonke umuntu ofikayo emsebenzini ezofuna umsebenzi wemthatha inamba yakhe khuluma naye WhatsApp. No. Ngiyadlala. Ngicela ukugama nesibongo nala uvula khona bhuti. Igama ngimluleki ndingawakwangambi isename yami
Isibongo uPholo Banqadi. Mashiya amahle nkosana. Okay. Ngisuka ngapha eBizana Eastern Cape. Ukhulele khona. Ngikhulele khona. Okay. So ufike la uzofuna umsebenzi noma? Ngifike lapha ngizofuna umsebenzi. Ngoba amatoho anqabile. Akuyonto efane nje itholakala yalo. Okay. So wahlangana noMadlamini. Awu nahlangana noMadlamini nkosana. Uphethe kanjani nje? Awu. Phethe kahle. Ni right. Uyabona nawe nje. Niyafanelana. Siyabonga. So the time niqala ukuthandana bewunayo umuntu obuthandana naye before noma bewuhlalele nje njengensizwa eyodwa? Abengenayo nje kwayena Okay. ngumuntu waNkulunkulu ngoba ngiyazikholeka. Oh, okay. Ngiyakhonza Okay. nje Nkosi yami, tuyasonda. Oh, Lawo nje yini umuntu- oyithanda kakhulu ngaye Madlamini? Madlamini nomoya ophansi ulungile. Uyakwazi Alright nje. ukukuhlonipha. Uyakwazi ukunihlonipha Nkosi yami. Okay. Uyabazi abantu azalwa nabo nabazali noma usazi yena kuphela okwamanje? Okwamanje sisazi yena kuphela. Okay. Ngisafisa nami ukubaza abanye kodwa ngazi yena nje Nkosi yami. Okay. Ongitshela Madlamini yini oyithanda kakhulu ngomuntu wakho? Umluleki umuntu alright. Ungiphatha kahle futhi. Mengicela into nje uyanginika. Yabona nje like ngathi nje usibuka nje ngathi abantu abashadile kanje. Kodwa cha, indlela esiyiyona nje asikhululekile ebantwini nje. Senza noma yini esithanda ukuyenza ngaleso sikhathi leso. Okay. Okay, ngifisa ukwazi la. Uma sekuthiwa kuyenzeka ngelinye ilanga nje, uyazitholela ukuthi uMatasa nomunye umuntu kwezothando. And uyakufihlela wena. Mhlambe ekutholeni kwakho ningaxabana ngalendlela ukuthi ungaze ukhethe kumshiya nihlukane noma ungakulwela ukuthi lungisani leso simo leso kuphele leyo relationship yakhe bese niyaqhubeka kahle nibe right nobabili. No, angeke ngikwazi ukuthi ngiqhubeke ngihlale. Ngoba bekumele angitshele kwasekuqaleni mase kuba imina ku decide ukuthi ngiyahlala noma ngiyahamba. But mengithola ukuthi ukhona umuntu abhizi naye ayichabandla singaxabana nje. Ngeke ngikwazi. Kodwa ngicela ukwazi la mase uthola ukuthi uMadlamini uMatasa nomunye umuntu kwezothando. Ungaxabana naye ngalendlela ukuthi uyamshiya umdube uhlukane naye noma ungakwazi ukubekezela ni solve leyo ndaba leyo encanyana meke ukuthi yoba incane bese niyaqhubeka futhi nothando lweni. Ngingazama ukuthi phela ngi-understand umuntu wami ngiyamthanda. Okay. Kodwa ke nazi enhlizweni. Indaba enhliziyo. Kanjani inhliziyo nje. Yabona inhliziyo yami nje ngokunezinso ndiyeva manje phefumulela phezulu. Okay, nginesipho senu. Engifisa ukuthi ngindlulisele sona nobabili. Kodwa sisazophinda siqhubeke sixoxe nangezinye izinto because ziningi izinto engifisa ukuzazi ngani. Kodwa kwamanje ngicela niphameni ibhenga la ukuze ngizokwazi ukuthi ngisilandeke isipho. Sipho sethu. Yes, esenu nobabili. All right. Ngicela ukuthi nisandezele isipho. Ziyakhala manje. Qosandezele isipho usibhenga la. Ngose nijikeni, dadewethu ahlale ngale, umfowethu ahlale ngala. Okay. Ubona? Sanibona. Hayi. Iyakho Pholo ubalo. Ngithi yona Mapholo ntombi yakho le. ubalo. Ubalo Iyona ntombi yakho lo ngijolela nayo le. Mapholo Wena sifebe uba. ubalo mapholo Wena sifebe uba. mapholo ubalo. Sengayilungisa le Engikwenzela zona ngakuthola umsebenzi Ngicela ubachazele ukuthi kwenzakalani.
Wemapholo. Sisanimoya phela, sisanimoya. Imoya soyilungisa. Ngicela uyilungise, ngicela Wemapholo uyilungise. ba wena. Ngithi ubalo. Ngizokhuluma sana Ubani lo? Yebani. Yabona madlamini. Ngamjwayela wena. Uyabona? Ngicela uyilungise indaba. Mana. Ubalo. Ubalo sana. Ubalo. Mama ngizocela sana. Ngithi ubani lo? Wemapholo ba wena. Ubalo. Ungaphumi yakonzo. Ubalo. Wemapholo. Emva msebenzi emngaka. Okay, cela uma ngani thula. Mamelani ngichazele. Wemapholo. Chaza. Ubale ntombazane. Lona ulonde. Bisa mina wesisebenzi. Ubale ntombazane. Ubale ntombazane. Ubale ntombazane. Wemapholo. Indaba ungitwela kabi. Indaba ungitwela kabi. Ungitwelelani kabi? Eva ngicela uthola umsebenzi. Ngicela imnikeze Awuyangitwela wena ongazi ngokubona kahle. ngicela imnikeze ngithuba lesachaza ngiyacela. Mamthembu. Usheshisa Mamthembu ngiyacela. Chaza usheshe ngoba kusakhula siyakhona. Chaza usheshe. Mamthembu ulondeka lo. Madlamini. Ngisebenza naye. Oh, ngisebenza naye. ngiyofuna uyifebe. Bambe lapha. Madlamini. Bambe lapha. Ngiyacela londe. Uyasebenza noma uyoshela? Londe. Yasebenza. Londe Madlamini lo. Mina uMadlamini. Mina Madlamini manje. Uxolo ngibhidekile sana. Ungeke wena. Phazamile sana. Usumbiza ngomadlamini futhi. Isibongo sami, Duma Madlamini ekhaya. Duma Madlamini. Umbiza ngomadlamini. Hayibo. Madlamini. Yewena. Yabona wangidlisa uMadlamini. Madlamini wangidlisa. Wangidlisa wena. Umadlamini wanginika iskaftina, wanginika iskaftina. Yakwenzela nayo yakwenzela. Sithanda sami nanzothi. Ngicela kumchazele ukuthi kwenzeka bachazele. Sithanda sami. Sithanda sakho, unazi isithanda sakho. Angisona sakhe mina, angisona nje, angisona. Qale lapha. Angisona isithanda sakho ngijwayela kabi lo. Awuchaze wena. Mamela. Awuqalixolise nje ukuthi umbize ngomadlamini. Ngiyaxolisa ukubiza uMadlamini. Ngiyaxolisa sana sami. Uyanyolisa. Ngiyaxolisa. Ushiye uphumile ukuthi ubuyaphi. Uqala lokho engikubuza kona ngizokuphendula. Ngiyemsebenzini. Semsebenzini la ngifica khona manje. Njoba namakhapulino la Vida ni happy nobabili semsebenzini la. Sana sami. Kwenzeke liphutha. Sana sami kwenzeke liphutha. Kwenzeke liphutha. Njoba ngilapha endlini. Mamela, ngicela ungimamele. Okwenzekayo ngathi ngiyofaka iCV phela ngisemsebenzini. Ngiyofaka iCV. Ngafike ngahlangana naye pha. Ngahlangana naye nguyena wathatha iCV yami. Ese-office, usebenza e-office. Phakathi kwami nawo ngaphela ngithi Manje babe lento yenzeke xa sekuqhube isikhathi yabo sengisebenza sengiloko yabo ngimane ngiyodlula kuwe. Nginika yona mina le ngakuniki. Esithanda sami ukheya ndayendeka nje kwakunamakhaza kubana. Oh mina yini. Wena uborela kumina wena. Phela ngishayina. Yela, bese ngikhuluma nawe uborela kumina wena. Ngizosebenza naye. Wemapholo. Ngabe ngidlula ke. Yela. Sisumoya sami ngiyacela sisumoya. Uborela kumina. Uborela kumina. Wena ngicela uhlukane. Angizwanga. Ngicela uhlukane nami wena. Ngikunika umsebenzi. Ngikunika umsebenzi mina. Ngikunika umsebenzi. Hlukana nami. Wemapholo ba wena. Yela. Mapholo ba wena uthe kumina uMadlamini umuntu wakho ngakubuza ukuthi awathi uthandana naye wawungenayo umuntu wathi wena wawusingle. Pho ubani dadwethu? Yini uthi sithandwa sakho manje uma umbona yena? Kwenzekile iphutha apha. Iphutha la. Wena sisi. Shuthi relationship yakho noMadlamini ibe yiphutha. Eyamadlamini nawu umuntu ekade iphutha emva izinto ezingaka sekuyiphutha uyamjwayela uMamthembu ngwami uMamthembu uyena kade ngisokola naye empilweni sazana kangcono. Okay, shuthi wena la uhlangana khona nabantu uhamba noMadlamini awuthandani naye. Ngikubuzile la wathi ubungenamuntu. Awukwazi nje ungibheke emehlweni. Awukwazi nje ungibheke emehlweni. Ngisho phambi kwamakhamera.
kusuke kwenzakala Ubanike isilima phansi kwami nomadlamini wakho. hayi Waphela mina Hayi, hayi, hayi. kuthiwa kuyo Hayi, emsebenzini sana kanti sama. ngiyazi ukuthi kuyovulwa amathanga. Madlamini angimfuni bhebha angisamfuni Angizwanga wena sorry angizwanga uthini Madlamini angikuthandi Uthini? angikufuni Madlamini angikuthandi Oh, Hawu, umuntu manje. wami. Uqalile ukwani Awusangifuni usamfuni. awusangifuni uMadlamini khona into xa ngimbonayo uMadlamini nje sengivele ngilandele nje uMadlamini vele ngilandele nje kwathiwa uMadlamini igama likaMadlamini sengiyalandela Okay Mapholo mana. yeah Wagwinyeka amazwi wakho ngoba ngithe mina ngikufonela ngathi ngicela ufike kwi live show uhamba nomuntu wakho. Awufikanga naye, ufike noMadlamini. hayi bethe emsebenzini So useyiphutha. Ubani bemsebenzini? nguye Ubuya emsebenzini? Ahleke bamsebenzi. ekuseni ngithe xa ngikushiye Hayi, endlini wathi feeling. emsebenzini Ngisebenza. awuve Nkosi yami Yakuhlola ngisho nokuqamba amanga pholo ngokwazi ukuthi wena ophuma uye emsebenzini la. Semsebenzini la ngiyabuza namanje ngiphendula. sana sami Cha ngiyabuza semsebenzini la. liphutha sana sami Iphutha? xolo sana sami Iphutha ukuthi ungiphike. Uhamba nentombazane phambi kwamakamera. akuthi ngiyakuphika akuthi Ukubonzani? Wenzani? Uwenzani? Njengokuthi nje sana sithanda sami sakho. uye wathatha uyena wathatha inamba yami one WhatsApp uyena wathatha nawe inamba yami wasaphendule Uyena. nami u-interested ukuthi uye wathatha inamba yami wathi uzongifonela Ngeke uzumshela ukuba ungamfuni pholo. ayi wayigqoke kahle sana sami wayifishile wayigqoke Oh, ishuthi nami kumele ngigqoke kahle. Yona le phela. Gqoka kahle. Gqoke kahle. Shuthi wena umantombazane wabona egqoke kahle nawe uzowatshela uzochazwa yiloko. esisi yona surprise leyo ngizisela Yes, yona surprise le. Yona surprise le. Yes, yona ngifuna ukuqeda amanga, ngifuna ukuqeda amanga. Ngoba ngithe fika nomuntu wakho omthandayo kwi live show. Wafika noba- Wafika noMadlamini. noMadlamini. Hayi. Manje sekube yiphutha. Emsebenzini uyasebenza. Manje sekuyiphutha uthandana kwenu. Uyasebenza la. Hawu. angcono ndihambe awuyindawo ila ungendawo khona wena uzokhasa ngeke Manje. uyahlanya uyindawo uzoqeda la manje sinje Majwayela wena. Mamthembu siyakholwa siyilungise lento ngendawo la ngendawo la wena usijwayela wena ayikho lonto asijwayela wena habe ngeke Musana ukhuluma nobabili yena singakhuluma zababili ngoba sijwayele ufika usho kunye la kumina usho kwela phakuyena wathi kumina unantombi mase seqhamuka umuntu engamazi swakephi uyangijwayela Sana wena sami, hayi ngeke emsebenzini kanti wazathi ukuthi awuyile emsebenzini uyohlala nje la uhlala khona. Ukwenzela nesikhaftini. Uyakwenzela nesikhaftini. Wena ubizayo. angenzele nesikhaftini uqambelana namanga bapholela ngoba wathi ngiyangikhumbula uqambelana namanga uqambelana namanga ngoba wathi usangifuna umuntu wakho uqambelana namanga ngoba wathi unamuntu wena uqambelana namanga wathi unamuntu wena uqambelana namanga wayekhona umuntu wayekhona manje wayekhona manje usekhona manje usekhona manje Ngiqhamuke egoli. Usekhona manje? ngangikhalela ukutshela nje ngingakwazi ukuthi ngangikhalela Wemapholo ukumtshela uzokwenza njani ngama feelings kaMadlamini ngoba phela yena wazi ukuthi wena unamuntu akulona icala lakhe ukuthi aqome wakuthanda naye ngoba nawe wamshela so kufanele enze njani ngenhliziyo yakhe manje yo Madlamini mabona ukuthi niyothola enye indoda ayikho ke lonto ile ngeke yenzeke ile ngeke yenzeke ngifuna wena ngifuna wena ngifuna wena yebo ngifuna yena ngifuna yena ngifuna yena ngifuna yena ngifuna yena ngifuna yena indoda yakho sisi ngifuna yona esihle sana sami ngicela silungise lento ngomoya isonto phansi ngiyacela sana sami ngiyacela uyabona Uma ngendlela uqoyibuko. zivele zafa apha endleleni ziqhawukile endleleni Wabuya endlini uyigqokile ngithini? sana sami nazi ziqhawukile baby naso sike ndasifaka epokuthini Hayi bapholo. namanje andiniboni kahle ndiyafifiyela Ngempela. ngiyafifiyela sana sami Asayiqokweni. zihlephukile bengiyigqokile sihlephukile wena baby ngoku ngiyafifiyela ngimbonela kude usungibonela kude manje usungibonela kude manje usungibonela kude manje into ibingichopha nasana sami ukuthi uma ngihlangana naye bengingazibonanga ngingafakanga izibuko so ngingasambona ubuhle yabo Ukuthi lokufilifila. nakhona sangenza silima ngizophuma endlini uyifakile ibuko. Manje wena umbona kanjani ungasayifakile ibuko usufifiyela. kaloku sana sami bendizikhuphe yabo izibuko xa ndisiye office Usikhiphe uma ungene office iyazikhumula manje bengithi uma ngizikhumula sana sami ngicela siye ke sana sami hlisa umoya Mapholo aba ngicela usukuma uthathe umuntu wakho uphume naye awukwazi phela ucabanga kaningi mengithi usukuma uthathe umuntu wakho uphume naye hayi ayingeke yo
Usacabanga? Hayibo, mina ngiyazi ke lento. Sihambe. Yamzanga. Uhamba nami ufike nami mina. Uyahlanya wena. Ufike nami la. Ufike nami la. Uyahlanya. Ufike nami. Uhlanyile. Ufike nami uhambe ngani. Buya la. Ngohlala la. Awuphumi, ngicela ubuye uthathe umuntu wakho uhambe naye. Awuphumi wedwa. Awuphumi nabo bawu2, awuphumi wedwa. Uthathe umuntu wakho uhambe naye. Ngicela amanzi. Ngicela ungipha amanzi sisi. Ngicela ungipha amanzi. Kululeka sokulinda sinesikhathi sonke uzowaphuza amanzi akho bese usuka umthatha umuntu wakho uphume naye mase waphuzile. Ngicela umshashisele emanzini. Nako sengomelwa inhliziyo. Akho Ayikho nje Iyakhala, inhliziyo itsho zomela. kancane, Ayikho nje Robi ingekho. Ayikho. Nomfihlane futhi Ayikho ukhona nje. nje nomfihlane. Fani ngimina mengabe kumele inhliziyo oshiwe endlini ukuthi umuntu emsebenzini kanti uyazi yena uyakama live show. So waphuzile amanzi umoya usuwehlile. Ngicela usuke umthatha umuntu wakho bese uphuma naye. Ungayiqulekisi, ungayenzi idrama, suka umthatha umuntu wakho uphume naye. Yo. Kubhlungu izinso. Ngobhlungu izinso nje. Okay, ngiunderstand. Khona uzothola usizo ngokusheshsha, ngicela usuke umthatha umuntu wakho uphume naye. Sizokutholela usizo. Sekusibhedlela sikufutshana. Kulungile, phuma nomuntu wakho uzophelezela. Noma ungafela khona la, wena uyajwayela wena. Akho sibhedlela yakusona uma ufayifa la. Wena ngazokuthatha. Anizokuthatha. Sokesibona uzophuma naye. Ungachazi, ngicela umthatha Ngicela ngikhulume naye umuntu wami. Ungakhulumi naye, suka umthatha uhambe naye. Niyokhuluma eminyango. Ngicela uzala. Uyavuma uphume naye? Ngicela. Yabona? Mshaye babe. Mshaye. Uyajwayela. Kade nayibona le ngqondo yakho. Usile. Wemapholo. Usile. Wemapholo bawe. Mshaye. Awuzwa ulaleli inkinga yakho. Awulaleli inkinga yakho. Awulaleli. Ngizokubamba. Unikela ngomuntu ofike naye la. Ngizokubamba. Athi ufika naye usunikela naye. Ngizokubamba. Usunikela ngaye? Yebo hayi nginikela ngaye. Maningi amadoda la eminyango. Maningi amadoda othola enye indoda. Alright. Qhatha nomuntu wami. Ngibuka lapha ekhaya niyazibonela ukuthi kuphethe ngani silala sekhona manje ngenxa yamanga phakathi. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngiyethanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu usibeke ku6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini, wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy.